Sebenzisa abantu. Asisabuzi. Siyabonga. UJESU KRISTU UYINKOSI. Kuseni nje ngithanda ukuma la phambi kwenu. Okokuqala ngibingelele umpostoli udokotela uSibambe egameni likaJesu. Amen. Ngibingelela umama umpostoli egameni likaJesu. Ngibingelele abefundisi bonke ngegaba zabo egameni likaJesu. Nomama abafundisi egameni likaJesu. Nabasha no-Sunday school nomshayi wensimbi ngiyambingelela nonke ukuthi uJesu KRISTU uyinkosi. Nami ngithatha nje leli thuba leli ekuseni ukuthi ngizovela phambi kwenu. Lo khulumayo mhlawumbe ngimbonile izolo la sigojwa Filimoni wakwelase eLambothi. Kodwa inkaba yami ayikho-ke lapha la ngisho khona. Kwenye nje indawo mhlawumbe ngizoyizwa mhlawumbe emva kwesikhathi. Bazalwane siyambonga uNkulunkulu ngakwenzile kulezi zinkonzo. Siyamthemba uNkulunkulu uzosisiza uzosilekelela. Thina kakhulu besigojwa nabakhona phambili sibalandela. Themba uNkulunkulu ukuthi uzosibonakalisa emhlabeni wonke. Umhlaba uNkulunkulu uzovala ngentando yakhe. Usebenze yena uNkulunkulu. Siyamthemba uNkulunkulu. Sicela imkhuleko kini nanonke sithi uNkulunkulu asize asiphe amandla. Ngoba sinawo amandla ngokwethu. Asikwazi ukuzenzela lutho. Kodwa uNkulunkulu kuphela okwazi ukumsiza umuntu. Uma eguqa ekhuleka ukuthi uNkulunkulu wami ngisize ukuthi engikwenzayo ngikwenze egameni likaJesu. Engikuzeleke la kukhona ebengithanda ukuthi ngilethulele yena. Niyamazi noma animazi? Niyathanda ukuba imbona? Animazi anithi? Ayike. Ngizonithulela yena ukuthi ubani, uqhamukaphi, uzalwaphi, ubani ubaba wakhe, ubani umama wakhe. Ngizonithulela yena, ngizombona. Niyathanda ukumbona nithi? Ayike, ngizocela ukuthi-ke ngesikhulu nje sizotha lona engizomethula ngimcele ukuthi eze la phambili khani ngizombona ukuthi ungubani. Ngoba ngiyamazi kodwa angimazi. Ngithi njalo ngiyamazi kodwa angimazi. Ayike ake ngicele umpostoli Sibambe eze la ngicela ukuthi umama wakho umpostoli uma ekhona bese eduze ngizomcela naye ukuthi abe seduze. UJESU KRISTU UYINKOSI. Angithi niyamazi umpostoli. Niyamazi. Nimazi kangakanani? Kancane. Kakhulu. Angizwa kahle nimazi kakhulu noma kancane? Kancane. Ayike kusho ukuthi-ke namhlanje usuku lwenu lokuthi nimazi kakhulu kunakuqala. Ngizomazi umpostoli. Ngiqala nje ukumbona la abanye baphuma le-Eastern Cape, abanye eGoli, ePhi. Yebo niyamazi ngokumbona la kodwa imvelaphi yakhe aniyazi. Niyayazi? Aniyazi. Ayike. Umpostoli udokotela Sibambe akuyena nje waseNyosbay wasemsinga. Uzalwa emsinga la izalwa khona umpostoli. Ngiyezwakala. Uzalwa emsinga phansi kwamawa. Umuzi wakwaMwelase ubuphansi kwamawa la izalele khona.
ngiyabona njengoba ngone sengabona ngaphe kwami kodwa uzalele ingane kapempeleni mina ingane hlaza kwena kodwa namhlanje ngiyamhlonipha ngesikhulu uNkulunkulu amphe sona ngikhalinye embili zithi uNkulunkulu wethu siqhubeke naye uzalelwe kimina wakhulela kimina nami ngisengane baba wakhe ngiyamazi noma ngamazeli kakhulu isikhathi eside kodwa ngiyamazi baba wakhe ufanweni sibande yes yebo kushuthi umpostoli uzalelwe lemsinga inkaba yakhe isemsinga ayikho la isemsinga inkaba yakhe la ikhona leyami inkaba isemsinga ayikho la la ngithi ngiseLambothi khona ayikho isemsinga umpostoli uzalelwe phambi kwami mama wakhe uMsibande uJostina Sibande mama wakhe omzalayo ukhulele phambi kwami nami ngiseyingane ngiyathanda ukuthi ngimkhombise umzanyana wakhe ade embona uma ngabe uma wakhe sahambile ngiyathanda ukumbona umzanyana wakhe nami ngabe umama wakhe ephuma athi tana ngicela usizo umbonelele nami ngibambe ngibonele bamboni ngobe seyingane empeleni ngimphathile empeleni mina bengumzanyane wakhe ngimphatha kuthe noma sekhulile sahamba naye enkomeni ngimfundisa eyinkomo ephatha induku ubengafuni uyasala kimi uma kuthi ngiyamcashela ngiyoqoqa inkomo ngombone seyinayiduze kwakhe lemsinga ke kunotshalo kude uma uhamba kubona awubonakali ubona ngotshanda bona phezulu akukhona okuhambayo manje la ke ngithi mangithi ngiyamshiya ngiyamcashela uthi ngimthuka esela eduze kwami esela ngithawu hayi bokuyapi athi cha ngizoqoqa inkomo nami bese nginikeza induku akwazi ukujapha inkomo ezinkulu ingane encane ikwazi ukujapha inkomo zibaleke zibaliswa ubani into ya ngoba inkomo ngempela uNkulunkulu idale ukuthi yabona ikhutshwa ingane encane kodwa izoyihlonipha ngeke ishinthe ukuthi hayi ngoba ingane izojika ngihlabe noma ngikhahlele cha inkomo iyahlonipha kunathi hayi uNkulunkulu usisize ngakho ke sikhuleke naye ke apostoli ngemphatha eyingane waze wakhula wahlakanipha ehlakaniphela kimina ngumzanyana wakhe bengekho amantombazane bamona sebesekhulile seganile lonke sele nje mina kuphela manje lapho ubaba kubethembela kumina uma ngabe hamba angishiye naye ngikwazi ukubona ngimphathe kahle kanti ngiphatha isitsha sikaNkulunkulu kanti ngiphatha isitsha sizophatha ukudla kaNkulunkulu siphakele thina sonke uNkulunkulu abe nathi akho-ke uyena-ke umpostoli lo ophakathi kwenu uphume emsini inkaba yakhe isemsini la ikhona empini bekuliwa khona izimpi kodwa uNkulunkulu wakwazi ukuhlenga wamgcina noma ehambile elekomphumela ngomsebenzi kodwa wambuyisa wamletha la uma umuntu ezalwa kusho ukuthi uNkulunkulu usuke azi ukuthi lemihlole izosebenza lo msebenzi noma engenza noma ngabe yini angithi neze ukuthi ubethi bangabe lala angacimezi athi Nkosi ngicela ukuthi ungenze ikumba esandleni sakho wakuza uNkulunkulu lomthandazo wophendula uNkulunkulu wamuza uNkulunkulu ekukhuleka wamshintsha wathi ngizokwenza ikumba esandleni sami zwile ngakho ke siyambonga uNkulunkulu ngaye impostoli sambonga kakhulu uNkulunkulu kwamina ngiyamhlonipha ingane kodwa ngiyamhlonipha uNkulunkulu akwenzile empilweni yakhe kwenzela thina sonke ayimshayile ihloko
wayesemupha ke umama wakwakhe ngazi umkhona eduze noma uma ngabe khona ngifuna mhlawumbe ukuthi angihloniphe nje eze lapho uMamzibande uyacelwa ngapha afike ngapha wayithela msobhethi wayithi ngena nje kanti vele angwehlukanisi umshado njengoba ngiphakathi kwabo nje angihlukanisi umshado. Mamzibande Pastor sizobonga le ndodana kaNkulunkulu naku yafika mhlambe awuzange ukuthi ke indaba iqalaphi umpostoli wakho lo ukhulele kwaMwelase la ekhulele khona umzanyane wakhe ngokuthi ngaphethe isikhathi uye lo okhuluma umzanyane wakhe ephathe uye lo kusho ukuthi ke wena ugane kwaMwelase ngoba ukholelwa kwaMwelase phela uMsibande nje number 2 kodwa number 1 sibonga sabaMwelase. Mamsibande sibonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi akuhlenge akugcine uze sibonga kakhulu Mamsibande ukuthi ke uze emndenini wakwaMsibande uzoshadela khona kanti uzophatha ibanga elikhulu kangaka phela. Sambonga uNkulunkulu ngani siyacela uNkulunkulu ukuthi anisize sizomkhulekela ukuthi uNkulunkulu anisize anithwale nathi nisithwale ngomkhuleko singaphezulu yena mhlambe kodwa uNkulunkulu kakhulu kuyena ungaphezulu kwabo bonke abantu ukuthi sidalwe nguyena. Ngakho ke sibonga kakhulu kuMamzibande intombi yakwamnyeni shiye konke yamlandela uJesu yazothi ngizoba umsizi wakhe lensizwa yabaMsibande wadela ukuphila kwakhe ngenxa yalensizwa la ngihamba khona siyakhulekela sithi uNkulunkulu hamba nabo bagcina angithi kunjani bahamba yonke indawo sithi uNkulunkulu bavikele ezingozini zemgwaqo ukuze uNkulunkulu bafikela beya khona begcinekile bephephile uNkulunkulu ahambe phambi kwabo emva kwabo abeke isandla phezu kwabo. Siyacela uNkulunkulu ukuthi abasize ntombi yakwamnyeni sibethembile kuzoza kube sekuphele kwensuku zakho kulokhu umhloniphile lensizwa yakwaMsibande oyingane kimina ebengumzanyane wakhe. Ngakho siyabonga kakhulu uNkulunkulu anibusise uNkulunkulu akubusise Mamzibande ngalokho okwenzile ukuthi uhloniphe indoda yakho ngoba ngithi ngesikhathi ephendula uMsibande ekazi ukuthi kuzohamba kanjani ke mhlawumbe kumamnyeni uzoyivuma inene uMsibande angena kuyona ngoba amakhosikazi awayivumi abanye. Indoda uma ngabe iphuma ithatha isuitcase ithi yoshumayela ithi nkosikazi hayi kulungile hamba ke baba mina ngizosayidela ekhaya ngithathe ikhaya ayihambi naye ubaba kodwa sibona umamnyeni uma ngabe bephuma abashiyane bahamba bobabili amajuba amabili ahamba ndawonye wehlukana. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu ukubonga kwethu akwanele uNkulunkulu yena owazi ukubonga kwethu. Angithi sonke siyabonga nathi siyabonga uJesu Kristu uyinkosi.